Oh, sanibona bafowethu. Ninjani niyaphila? Asethembe niyaphila. Umfoka Mkhonza lo nibingelelayo. Umfoka Mkhonza onibingelelayo bafowethu, thembe niyaphila. Asinamukele nonke sibonisa uku-appreciate kwethu kubo bonke abasubscribile abasha kule channel nabadala ukukade sihamba nabo lendlela. Siyabonga kakhulu nakulabo futhi followayo noma nabangama-followers ku-TikTok abasha nabadala. Siyanibonga kakhulu nonke bafowethu. Qhubekani-ke nisupporta le channel ngaleyo ndlela, ngeke niyisole njengoba sisonke la. Siyabonga kakhulu. Nonga-subscribe siyamnxusa kuthenze kanjalo, aphinde afollowe naku-TikTok. Siyabonga kakhulu. Ngizoba mfishane kakhulu-ke kule video le. Kunama-breaking news la. Sithola indaba ezithi i-ANC e-KZN isibhalele i-NFP e-KZN ukuthi bacela umhlangano. I-ANC isibhalele i-NFP icela umhlangano. Ithi ifuna ukuyoxoxa ne-NFP after i-NFP yenze isinqumo izolo sokuthi iyahoxa kwi-GPU noma kuhulumeni okhona njengamanje e-KZN. So ngenza le video ke ngeyinhloso ezimbili. Eyokuqala inhloso ewukuba ngibuze wena ukuthi uma ucabanga yini lena eshukumise i-ANC ukuthi isukume ibhale incwadi manje, ibhalele NFP. Yini efuna ukuyisho NFP ANC mawucabanga? Ingabe kukhona okucabangayo kuyi-offer mhlawumbe i-ANC efuna ukukuthembisa i-NFP? Why i-ANC ithathe isinyathelo sokuthi ibhalele NFP manje? Mawucabanga, ngifuna lokho. Number 2, ngifisa ukuzwa umbono wakho la. Uma bekungathiwa manje nika i-NFP iseluleko njengoba isibhalelwa i-ANC ukuthi i-ANC ithi icela umhlangano, ungayeluleka uyithini i-NFP? Iresponde ithini kule ncwadi ye-ANC? Iresponde yini vele i-NFP kule ncwadi ye-ANC? Mangabe uthi kufanele iresponde i-NFP, kufanele i-NFP iresponde nini njengoba manje kusengakacaci ngomama uMbalishinga ukuthi uyahoxa noma akahoxi e-legislature nokuba u-MEC? Ingabe i-NFP mangabe uthi wena iphendule manje engakahoxi umama uMbalishinga noma iphendule after esehoxile? Uthini umbono wakho? Yiloko nje engikwenzayo manje kule video. Ngifuna nje 2 wezinto. Mawucabanga i-ANC kungani biza noma icela i-meeting ne-NFP? Number 2, yini ongayeluleka ngayo i-NFP njengoba icelwa i-ANC ukuthi iye ku-meeting? Yiloko nje bafethu, ngiyabonga. Cela sikhomenthe ngalolu daba. Umfoka Mkhonza, niphile bafethu, sohlangana ku video elandelayo. Thank you so much.